Umshuthu wefethu ufuna ukubeka ukulahlekela amaphoyiseni. Ukulahlekela kwani nsizwa kithi? Umshuthu edabona nje wona fethu ukuhlanga la abakhutha ejaba. Nsizwa kithi. Umshuthu bayona fethu besazithenga inkomo la sithi sifuna ukubuyisa umkhulu edaba umshuthu. Ngalalela nsizwa kithi. Itike la sisathenga inkomo leza atsembumbulu wefethu. Nje ufuna namba se-police station babuthi ngane ngoba. Umshuthu saqhubeka fethu umshuthu inkomo kuhlangana kanjani? Ngicela udeke ethuba fethu chaza teza. Mshuthu la fethu basisuka lekobe sethekele bubhulo la fethu. Nakho yithi laba silala ebusuku mshuthu lala ngabo past 9 yabo. Yebo nsizwa kithi. Ngoba mshuthu besidla izidlo. Bavuka kuseni inkomo sethathe. Ukhona ufana sebusola la deposit speed of kakhulu la kodwa welo tshotshi inkomo. Wasebhubhulu mfethu bawucabanga ngasuka le bhubhulu uzophuza ismino of kamakhuta ngabe ngapha ulingo yini ubuthuthi ukhotha ephekwayo kasho indoda eyonywayo phela leyo nsizwa kithi indoda eyonywayo ehambela kumcimbi manje inkinga kwefuna phoyisa kasebhubhulu acela ufana spinoff ninalo lwazi lokuthi umuntu ohlalaphi negama afethu umuntu ophuza spinoff uyabola nje futhi sicela ngaphoyisa endaweni babazi umuntu wa spinoff udobana daba mahamba suyimbumbule eshole ezantsi nje hamba buka abafana khona ebusweni ayombona fethu uduwelo dawa spinoff shuthi ukuthi ubona nje uma uthi awumchaza ungamchaza kanjani nje nsizwa kithi kulula le fethu udawa spinoff nje bawuthe baba baningi abantu abadeka yiminoff la ngaphandle baba lo wakho uthatha inkomo ungamchaza kanjani baba shuthi singamchaza nje ukuthi fethu ubuntu nje fethu omakho abo adawa nje mina yabona shuthi ngiyaphuza udaya kakhulu mase uthi bawubuka nje wena fethu babizela ukhonta akakuhlula fethu ukuthi ubona ukuthi amaphoyisa masaqala ejoint nishuthi ngaboshwa wonke umuntu ejointini cha phela fethu saqhubeka fethu ethi mbo mabizela unjani ebusweni umabizela lo mdlalo webhola lo yipi udlala yipi themba uthi udlala abale uxoshela ukudaka isikhathi esiningi igama uthe ubani baba Ufinias bani isibongo baba umhlongo fethu angizwa umhlongo uyayazi fethu lekobe khuluma ka fethu isibongo bani baba umhlongo fethu uJobani waselangeni uNjomani waselangeni Njomani i-address unayo Njomani lapho kaMakhosi address yebo nsizwa kithi ukuthi iposi landa stolo la fethu okay umgaqo nawo negama lomgaqo lapha endaweni yaseKamakhosi Makhoda baba wefethu ucela ulalela kahle fethu ikobo ethegwe ebubhulu umsebenzi kaBakhoda manje wena kade ubufuna lapho kunekobo khona noma ufuna lapho utshotshwe khona ikobo khona ufuna uzodweba uthi ikobo adiboshwela ufuna uzodweba uthi ikobo adiboshwela njengaphoyisa njengetefile ufuna ukudweba uthi ikobo iboshwela wena ukuze kubonakala ukuthi mhlawumbe njengomuntu odedlule emhlabeni yabo bakade kunengozi emoto shoda ufuna uzodweba la ukuthi ikobo adiboshwele khona ngithi mina ikobo iboshwela ehlahla sikaKhoda phela futhi akalo ubona sona isihlahla yini isihlahla baba nginankinga naso isihlahla siright la sikhona into engifuna ukuthi ngithola amaphoyisa kuwena baba mase fika amaphoyisa kuwena athathe wena ukwazi ukuthi amaphoyisa ngeke phela mina ngonile mfethu amaphoyisa akake lo muntu odakwe Sminoff hayi kimi mfethu mina ngonile mfethu uthe uba igaba la mfethu ufuna usiza kangaka ukhuma nomyeni baba la usebenza eCentral 1